Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Namuhla ake sikhulume ngezimpukane. Impukane okuyisilwane esindizayo sindizela phezulu. Baningi ababuzile babuze ngendlela ezihlukene. Kenzeka kube ukuthi impukane uyibona iyandiza noma ihleli kuwena emzimbeni okanye kunokudla uyazibona noma uyayibona. Lokho kusuke kubika isichitho okungenzeka ukuthi kunezicitho esifakwayo kuwena okanye sesikhona kuwena okuzomela usikhiphe ngokusheshsha okanye indaba kanjalo uyisukumele. Uma unombuzo ungabuza ku-comment nawo sizokwenzela eyakho ivideo sipost ku TikTok na ku YouTube. Kodwa ke iba nesiqiniseko sokuthi usubscribe le YouTube ngoba la esiwafaka khona onke ama video usuku nosuku. Nisale kahle.